Ngithi bengimdlisa ngidliselana. Nanizwanela nje onogaya. Sasi right. Uthi yena sasala. Ukuthi yena wangithanda. Ngithanda. Ngizongimdliselani kuzongisiza ngani ukudlisa umuntu. Engabe ngenza izinto ezibalekile ngemali ngizohamba yana ngifuqana nezangoma ngidlisana nomuntu. Ngobani? What for? Ngibe ngazi ukuthi uyangithanda. Umuntu benza into kusuke kuyi-choice yakhe bekuthi afuna ukondla ingane okwakhe lokho mina kodwa ngazama ukukhuluma naye ngangihlezi ngimtshela ngishisa sibhedlela ingane mina engazi ukuthi asihambeni uyobona ingane ngoba naye iyafuna obvious ukukubona izoqala ukuthi njengoba nkulu ubaba wayenganginaki naye isikhathi sihambile yakhumbula sihambile sonke nezingane kuthengwa ngisho impahla uthi leyo mali ayivelephi ngoba phela kwaloyo ubaba wazi ingane wayengafuni ngamfosa nalapho ukuthi mina sihambile khona izingane ezizojabula uthengele impahla anginankinga ngayikhipha imali anginankinga just ukuthi wenze ingane zibe happy manje qonda ukuthi nalapho wena ukhokha hayibo yebo ngakhokha nami naye wayikhipha futhi yakhe imali sayihlanganisa wayengafuni kwayikhona lapha ngamphoqa Right, nina bekashela kamenze yaphuza umlazanga meva nina bendlondla nophapha ekhanda sibengalela ifundazo zonke khona eNingizimu Afrika kanza kodwa siyathanda siyathobeka siyajabula ukuthi niphilela nathi la ohlelweni libizwa ukuthi iso ngeso igama lami uKhensicaka ngakaluqa niyangazi ke lento kuhamba ngedwa thu and I am Umlangeni uMagasela siphinde ubingelele nami ngikholi kuyithoba nokunithanda futhi bafowethu nje bese shilo babuluqa akahambe yedwa uhleze ehamba nami ke uQueen Umlangeni uMagasela namhlanje ke mngani wami hamba kahle Mfowethu 2026 inkinga iqala phansi abantu bakhombana la esende momo bebengashayanga nje thina because abakwazi sibathanda sibaphothe njalele thanda umuntu lalela anyways sisimoshisa isikhathi bafowethu ngicela useselethuba ngibingelele siswami sawubona yebo njani sakwamukela Black Life TV njobe seshilo kuKhensicaka Khensicaka wafika usubuye egoli yakazi ave ngilekhanda elula ngikopela ngisho ilimi enkonzweni labosha anyways sicela usitshela abantu sithanda sami ukuthi uba wakabani and then bese ngimhlala phezulu kodaba ukuthi lapho simemele ukuthi sikusize ngani thina mina noKing la ku Black Life TV oh yebo igama lami nguMandisa wakagumede yes Mandisa yebo ngibhalele la ka Black Life ngoba nginenkinga yosikuza wami ungangithandi squeeze school hayi akangifuna la ngihambe khona le ndlela nginyanya ngayo ngisho kuthiwa ngiyaqhamuka nje ukhipha amathe phansi ngibangani indaba yaqala ekutheni ngijole nobhuti wakhe okay yaqala lapho mina naye bese abangani kusukela kudala nje esikoleni manje sesiphenduka izitha ngenxa yokuthi ngasuke ngashada ubhuti wakhe ushadile futhi yebo saqala kujola kwasadlala sifihlile waze ukuthi usezovela ekhaya wavela ekhaya yebo wavela bathi umbuzo nje umbuzo ngoba phela menizwana esikoleni sami bezwana kakhulu kabi bezivashelana ngisho nasekhaya afike ezolala khona yonke into nje besenza ndawonye singazi ukuthi usosisi nachathwa ukuthi wena usudlala nobhuti wakhe sichathwe leyo nto leyo yemfuna ubhuti wakhe ngelo ngiyabuza mphakathi ukuthi ngaba ngubhuti angazi nami ngase ngimbuza ukuthi kahle kahle yini vele esikudina wena angathi mhlape noma ufuna ukulala naye noma sekwalala naye nazisana ngendlela usungazi ukuthi ngisho kuthi uyangibona suthi ngazi ukuthi ifela amathe awukwazi ukuhlala erumini eyodwa nami ima wenza ini uyangathekisa nje ukuthi akuthimisela amathe eceleni into ayenza khona la okwenza khona ima ke manje okay ubhuti nizizwa kanjani ngalokho ubhuti asekho emhlabeni udlule ngibanga nomuntu nje okay yacela sorry ukuphazamisa ubhuti akasekho emhlabeni kodwa nje akangifuni kwangempela ngeke uzusho ukuthi sake sazwana esakhona ubhuti kodwa wayengcono wayezama phela ngwana akhenzela ubhuti wakhe kodwa wawumbona ngoba ngisho kuthiwa bengipheka endlini bengakudli ukudla engiphekile bengakudli ngisho kuthiwa ngiyangena mhlawumbe ubuka iTV uyasuka umahambe akahlanje la ngihleli khona mina wazi wancamela ngokunye ethi uyogibhida nendoda yakhe namazi yohlala nayo ngoba nje liyazi akwazi ukuhlala nami shutho nawafika waba idungamuzi sisi udlule nobhuti emhlabeni udlule ngonyaka odlule okay enyangeni ye6 uJune yebo usekusha sawusho manje tshela mina ntama
Ngabe uyasho ukuthi beningazwana nosese esikoleni nikhula nonke. Wakuveza ukuthi uzizwa kanjani usuthandana nobhuti wakhe noma into angakaze ayisho ubona ama-actions nje ukuthi akusemnandi? Ngamtshena ekuqaleni ngimtshena ukuthi hayi ubhuti wakhe uyangishela. Okay. Ngamtshena wangazi ukuthi naye akayithathisi serious lento cause wayengayitshela ukuthi ngase ngimqome. I-gap eminyakeni shiyana ngayo nobhuti wakhe ingakanani? 3 years. 3? Yeah. Wena nobhuti nobuzela lokho? Yena nobhuti. Okay. 3 years. So wangazi ukuthi okay nami ngangamtshela sengimqomile yabo. Kwahamba isikhathi sifihla-ke sibe sithi hayi somtshela cause mina vele usisi lo ngikhuluma naye yonke into. Yabo umngani wakho. Ya ngoba umngani nami siyafunga nje ukuthi sotshena naye yonke into. Uzofika isikhathi sokuthi hayi ngeke ngiyamtshena. Hayi ngimtshene athi awungayenza kanjani into enje ecela ngiyeke akayethandi. Hayi uyazi-ke nawe-ke imizwa-ke umuntu usukhethile seku-right. Sis. Hawu phela. Wanqaba. So kwanzima-ke ukuthi sihlukane because sazama mtshela ukuthi mina ayingeke. Lo muntu usezwane naye kakhulu and sinika izinto esezenzile sinaye sesithathana njengosisi. Uyaziwa nasekhaya nami ngiyaziwa lakini kuzothiwani bese bethola. Hey, Lana mfowethu. Yazi ima engizama ukufuna ukuthola la khona into esavela wayisho usisi engenza ukuthi yabo ngibuyele emuva kancane uthi baqale bafihla nobhuti. I-reason yokufihla kwakho nobhuti relationship what was it? Ukuthi ubhuti lo wayeshadile. Hey. Okay. Yeah, ubhuti. Jajeso ngilalela. That's how you listen, you don't judge. Exactly. Yeah. So ubhuti wayeshadile nakhona ekushadeni kwakhe wayeshade nomuntu owayephoqiwe ukuthi ashade naye ubaba wakhe. Isitori sithola kuba leso sitori sokuphoqwa from ubhuti noma from nosisi naye phela ngoba sasixoxa yonke into wayehleze esho ukuthi ekhaya yabo into kanje yonke ya. All right. So kwaba into kanjalo ukuthi ubhuti wayeshade nomuntu owayengamthandi. Lo muntu ushada naye nje unomuntu wakhe isithandwa sakhe sangempela. Phela uzobe esezoshada nalo bhuti lo ngoba ufosiwe. Khona kuzokhuliswa isibongo sakulomuzi. Cha ngibuyisele emuva mfethu I'm very slow. Usisi lo owayekhethiwe unkosikazi ababemqhopha benogela emqhopha ngayo. Naye wayenomuntu wakhe Eceleni. kodwa eshade noGayi. Yebo wayenomuntu wakhe nje wayeqondile nje ethandana naye emthanda. Usethandana nalo bhuti lo hayi ngoba nakhe emthando phoqiwe. Kwakuthi-ke wasebe choice yakhe. Yeah. Kwashona ubaba loyo. Baba ka bhuti lo. Oh your father-in-law. Yes, my father-in-law. Washona, beshona. Kusho ukuthi ubhuti useyayiveza ukuthi okay asamfuna akahambe. Yes. Ngoba unengane. Yebo, ngoba bathola ingane ezothunga lo sisi lo. So wathi nje icela ahambe because yena unomuntu wakhe omthandayo. Wabese wazovela ekhaya after ukuthi usise ehambe. Okay. Yes, indaba yabakanje. Nabantwana nayo futhi. Yebo nginayo yedwa. Manje ukuthi asenzeni kanje ngoba ukhona umuntu okufanele sikhulume naye omunye azokhuluma iside lakhe ukuthi kungani kunje. Ungcono simlanda simbize sizwe ukuthi yini yenzakala because abakule zinto zo squeezer no sis bobhodi nani ngicela ukuphithizela nje mfazi kabhodi mfazi kamfowethu udla imali kabhodi qede velqaki. But ngifuna ukwazi umbuzo ogcina please. Sure. Uma engasathola ukuthi usqueezer wena nje ucabanga ukuthi mehlubu akakuthandi yena akekho lapho mhlawumbe kufika esikhatheni sokuthi ngoba usumakoti wasekhaya there's no need for us to have a relationship or a friendship. So umnikeze space sakho ungazizwa kanjani ngalokho? Because sesikhathi ucabanga ukuthi umuntu ngampela akakhulu kanti akekho lapho. Lo hayi bekumele akhulume nami. Angitshene mhlawumbe ukuthi kwenzakalani. Usemnikeze space. Yeah. Because nami kwenzeka lento le ngamnikeza isikhathi ukuthi hayi mhlawumbe ekuhambeni isikhathi uzo understand uzoba right kodwa manje ngiyabona ukuthi izinto ngeke zilibele ziba worse zibe worse nje akavumi lutho. Hey man. Hayi ngiyakuzwa Chomi. I think asenze nje bade seshilo bafethu babuluqa zivele zama ukuthola yena usisi. Sizwe side lakhe le story ukuthi yena ngempela lolu daba uzothatha kanjani. Uyal understand noma nakhona kwaziyo noma ukwenza ngokwenhloso. Thina nokucaka sebesilindile nje kanje. Nawe mbukela senze nganja simlandele usisi.
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-product aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Right ke sasiphinde sabuya ke esiqephini sethu la sithi khona iso ngeso sihambelana ke sisakhuluma nodadewethu la eduze kwami echaza ukuthi unenkinga engakanani ngosqueezer wakhe kahle kahle babanga into yokuthi uwajolana nomfowabo manje kunonga yabona kasa Mfethu. nazi inkinga zamjolo Yabo nje inkinga zomjolo omnzima ukuthi la umjolo wakho awumile kahle ngiyadlala. I'm joking. Anyway, so bona solo sami. Ngiyazi ukuthi ithukile mhlawumbe wena ukuthi sibizele la ekhaya. Kodwa sesengithuba nje ngokukhulu kuTop. Bingele nomukelo weBlack TV bese yazisho ukuthi ubawa ngaba. Ngisamina nabukela emakhaya igama lami nguqhawe isibongo amanzini isukela Montville. Yes mama. No salo sami sinosisi la osibhalelile la ka Black Life kwakhona izinto ayibekayo but ngicabanga ukuthi sizomnikeza ithuba ukuthi asho ukuthi uzodwa kodwa ngifuna uqhamuke from me ipartner wami behamba naye kuzoba ngathi sesi-add ama-spices so kungcono sicele yena sithando sami vele umbekele usisi ukuthi Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Bengibhalele la ka Black Life ukuthi bangisize sokhuluma indaba yami nawe ukuthi solo ke ngaqala ukugana kini. Awungifuni. Ngikufuna kanjani? Awungifuni, awukudli ngisho ukudla engikuphekile, awukwazi ukuhlala eroomini eyodwa nami. Imake manje. Bekumele ngenze njani mhlawumbe? Wena ufisa ube kanjani? Sasabangani. Qhawe. Manje ngifisa ukuthi mangabe usufika ekhaya ngikwamukele kanjani? Ongamukela nje sabangani yini seshintshile ngoba bese yini esisenza ukuthi singabe abangani. Bese abangani usuyogana ekhaya ngithi. Bekumele manje ngikuphathe ubuze kubantu ekhaya ubuze kimi noma ubuze kubhuti wami. Ayithi mina nawe besabangani. Akusho lutho lokho. Akusho lutho ekhaya ubuze kimi noma ubuze kubhuti wami. Why bekumele ngikuphathe kahle ubuze kumina. Manje ukuthi ngikubingelele ukuthi ungavumi kusho ukuthini lokho. Kukuhlupha. Why wamele Kungihlupha kungiphatha kabuhlungu because mina nawe besizwana bese ngaso sisi. Manje usakwazi ngisho ukuthi uvume ngikubingelele. Wena yisho manje ungisusalela lapho ngisusa khona ngibizele lento nje. Cha ngoba ngifuna ukuthi sithole isixazululo ngifuna ukwazi ukuthi usungibizela amakhamera ungibizela. Cha na kade ngangizama ukukhuluma nawe ubungafuni ngicela ukuthi ucela sihlangane endaweni ethize ubungezi ngisho kuthiwa ngifuna ukuthi sibe sihlale endlini ke noma siphume sengaphandle social media awufuni so that's why ngicela abantu ba Black Life. Akusho lutho lokho ukuthi ngumngane wakhe bese abangani safunda yesi kodwa ke mase efike ekhaya ngacabanga ukuthi mina ngizolwamukela njengomngane cha angithi ngoba usufike ekhaya ubungaseyini umngane wami ubususqueezer wami manje wayo bangana lapho izinto mayishintsha ngoba nawe uyishintshile izinto phakathi kwami what changes angithi sawusqueezer wami funa umthanda kakhulu phela bengimele ngimthande kakhulu hawu ezovusa umuzwa wakini and akasafuni ne-friendship ukuba kind like umuntu bekubingelela ukuthi sawubona uthi yebo unless ikhona into wena mhlawumbe ungazama ukuthi asichazelele ngayo if you don't mind me asking ngingakubuza nge-background yakho kancane kanjani mhlawumbe ngibuza ukuthi yena ubhuti wakho lo okade kanosisi owesingakhi kini mhlawumbe bangakhi umakho wakho kuma wabhethi bawu-3 okay obhuti wami bawu-2 nami so ubhuti wakho lo kade kanosisi ushona nini ushone last year ngoJune so usisi-ke nje bese chaza udaba lakho ukuthi indlela omphuthe ngayo even esaphila ubhuti ayikho right. What is your take on that? Because mina ngibona ngathi ucasha ngesithupha sichaka kumele bethena ufunani why fanele ngenze kanjalo but ukuba kind acting lo there's a story behind. Exactly. So tell us more sis. Ungazizama usichaze ukuthi why kwenzakalani usutshela thina ngasatshela usisi ayi okay sisi wami ngizonichazela shuthi ubhuti wami ube nayo makoti iqaleni ube nayo makoti kodwa bebengekho kahle hle ngoba bephoqa ukuthi ashade naye sure wathi makushona ubaba kwaba ngokuthi umakoti uyahamba uyahlukana nobhuti wami and mina emva kokuthi umakoti lo ehlukana nobhuti wami bengilindele ukuthi mhlawumbe ubhuti wami uzoletha omunye umuntu hayi lo muntu ophambi kwami njengamanje ilapho engaqala khona ngamthanda kahle ukuthi kanjani because uyazi ukuthi ubhuti wami phela lo mana ngibuze njengabangani khona into othi mawubuka umngane wakho wakudala lo sikhuluma ngayo
eyenza uthi ubhuti wakho uma echoose ukuthi alandele uthi no umngani wami aqualified amakhotha la ekhaya nxa 1 2 3 ngiwazi eceleni ngaye Akaqualify nje ubhuti. Yizo zonke izinto engingayithandi lezo ngane. Kungcono ukuba athathe omunye umuntu engingamazi hayi lo engikhule naye. Ube ngayiphethe nje kahle. Awu. So nje ubhuti wami xa wayenza iphutha ukuthi uthathe lo muntu. Imako okunyeke phela mina abangani yena bengayiphethe kahle ngiphethe kahle noma u2. Cha yena ube ngayiphethe kahle. Wena uyitshitshi le friendship. Yes. Manje ngihamba ngala nje ubhuti wami eselanda lo muntu. Azopha abangani benza into eyodwa bonke. Ukuthi ngiyabheda mina nawe obviously Uhlala uyabheda. nomuntu obhedayo ngempela. Ngeke uze uyiphathe kahle mina. Zakhe mina. Bona nje kungayiphethe kahle. Bengayiphethe kahle. Ngathi sengithola ubhuti wakho bese kwenzakalana ngizange ngishintshe. Cha phela Wena uyiphethe kahle wena. Background yakhe ithini? Wena ubuyiphethe kahle na. Umuntu wena why ujaje omunye umuntu? Wena uright ke usayitshitshi. Cha bo. Hey. Hayi Anselo bani. Usayitshitshi lento eselele. Ya itshitshi lento ethelelo sisi. Kodwa ubhuti wami bekumele ethole omunye umuntu lahle kahle. Ngamangala Ihlewa noma kufika. Ngale yakuthi awungibalansisela mhlambe ukuze sihambe nawe nodaba lonke. Obumthanda umakoti lo mdala. Ya, Bomthanda. ya ngasho njalo. Even though ukuthi ubhuti wakho wakhethelwa ngenkani yena. Yena ube right. Noma kwaba vele ngaleyo ndlela leyo ukuthi bamshadisa naye ngenkani ubhuti wami. Kodwa yena ube umuntu oright kumina. Ngizothola kunabantwana la in between. Yes. Bahlukane vele sekunabantwana abawu2 babhuti. Ngoba ngokuthi ke mabahlukana uSqueezer lo mdala uhamba nabo ubuyela nabo emuva. Manje mase kufika uMandisa lo esezoba uSqueezer wasekhaya kunezinto ezishintshile nje eziningi ngobhuti wami Woza nazo. ngoba ubhuti wami ingane zakho benayeke la sahlala la ekhaya Yeah. noma phela bephoqiwe kodwa ubeyenza nje njengomuntu wesilisa okumele ephathe kahle ingane zakhe mase kufika uMandisa akasazazi ukuthi ziyini ingane zakhe uselokho ebhizi eqoqoshelana noMandisa angazi ukuthi bekwenzelani lonke lokho ngoba umntanakhe omfana waze wagula wayesibhedlela ubengayengisho ukuyombheka waze washona engayengisho ukuyombheka ubhuti wami esebhizi noMandisa. Wona sisiyakwazi lokho ukugula kwengane noma uthi lo wakwakho wayengayinaki ingane. Ngiyakwazi lokho. Ubengalinaki. Ngenxa yokuthini bejwayele ukusho kumina ukuthi izingane njoba ekade ngamthandi nonkosikazi wakhe lo. Nazi izingane akayifuni. Ngeke ayinaki. Ngimtshela ukuthi mina izingane azinacala. Akuzona ezathi ziletheni la emhlabeni. Exactly. Ngasho kanjalo ngoba ngisho igulu ilokhu izingane imini engayisusa epublic hospital ngayifaka elo private. Yes. Ngeyami imali. Uyakwazi lokho dadewethu. Angikwazi nalokho ubhuti wami. Mina ngazi ukuthi ubhuti uyena wakhipha ingane e-public hospital wayise private because uyasebenza vele. Wena dadewethu uma ngabe uthi wena ingane yahambise wena ubuyithatha phi imali? Angisebenzi mina sisi. Angisebenzi. Awazi ukuthi ngisebenza manje. Lento yenza ngathi umsebenzi. Umsebenzi. Ukwazi ukumove ingane uyise private hospital. Yebo, ubhuti wakho okay besebenza beyenzani imali? Ubeyenzani? Yena ontshenele noma unini enikholela ukuthi ngowanakho ubaba wengane. Uzoyibeka vele phambili ngobhuti wami akasekho. Oh, sengizoyibeka phambili manje. Sengizoba umsebenzi ongeke afford private. Usebenza ewulwethu. Ewulwethu. Indaba ucabanga ukuthi ngiyakwazi. Awumbuze kusho Angeke nje singaseyazi. siswami ngiyabiza kulesa sibhedlela. Yena ufuna ukuthi athathe ubhuti wami ambeke ngemuva ngoba nakhe seshonile. Ngizomkhulumela-ke mina ngoba iqiniso nje ngiyalazi ukuthi wena kunento owayenza ubhuti wami ingakho beyenzakala. Yini le engayenza ukhuluma unabi? Ngenzani ngoba phela ngathi wena wazi kakhulu. Ngangidlisa. Uzophika? Hayibo. Hey, ngiyaqala ukuzwa le. Ayishilo lokhuzana. Ngiyacabanga ukuthi awunankinga ukuthi siyikhuluma. Ukuthi ubhuti wakhe eforce ukuthi ahambe uthatha unkosikazi lo omthandayo onengane. Unkosikazi oyivele naye nendoda yakhe ethi Cha phela sisaba lokho kuyiqiniso. Exactly. Usulwe kangaka. Kuyiqiniso Ayanomlomo umanzi. Pe. Siswami ngalesi sikhathi beshada ngathi nawe udadewethu uSqueezer lo ngathi bephoqiwe nomndeni wakhe. Yabo lento yokushada kudala lento yokuthi imindeni nemindeni ikhulume bese niyahlanganiswa nani ngazi ukuthi ngicabanga ukuthi lokho ngoba naye ube nokuxoxela ngokuthi unayo omunye umuntu oyi-straight side. So now njengoba ubhuti wakhe bengayithandi lezi ngane
Awucabanga ukuthi lezi ngane ezalo straight sikwezakho omdala? How sure are you ukuthi lezi ngane lezi njengobhuti wakhe ayicomplaina kwintombi yakhe ngempela kuzona zakhe? Because naye ubhuti asinayo isho ngoba akenzanga DNA, akenzanga lutho, but ubenenhliziyo ukuthi nje engayinaki ingane. Awucabanga mhlawumbe ilokho esikubuza? Kodwa phela bhuti wami ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe kungukuthi yena ukuthi ingane athile zakho uzobona ngoba nakho sekufika uMandisa ekhaya. Ilapha azobona khona ukuthi ingane akuzona ezakhe. Yonke into idudula kuMandisa. Hayi yonke into imina. Ekhaya uyena ofasha. Kodwa uyakubamba lokho ukuthi esibhedlela ube neqhaza libamba ingane egula. Bengakwazi konke lokho. Ngiyazi akukholelwe vele kuyafana. Ngoba phela mina ngisithi mina ngi-understand into enibangani ngoba uthi like kahle kahle ngi-understand iside lakho kakhulu Sithembiso sami ukuthi yini le onayo ngoMandisa. So ngifisa ukwazi ukuthi eyakhe ingane uSqueeze uyenze njani, uyayithanda, uyakhombisa ukuyinakekela nje ukuthi onayo umntwana. eyami ingane hayi akanankinga nayo. Uyayithanda. Hayi u-right nje towards yona. Inkinga uMandisa nje phela. Because ingane noma afile ekhaya kuyimcimbi anginenkinga nayo. Yes ngiyanakekela anginenkinga. Phela ingane egcinene yabhuti wami. Umuntu oyinkinga la kumina nami. Yebo, ubhuti wakho usebenza kusasa. Bayisebenza eToronto. So ngeke ukuthi bengazi. So nesho ngoba nakhe ubhuti wakhe esebenza abakwazi ukubambisana noMandisa benza izinto right for umntwana. Bangabambisana bhuti wami kodwa hayi ukuthi uMandisa ethi uyena obebamba iqhaza enganeni egcina. What if uyena advisor nawe contribute some cash ukuthi iphume ingane ngoba ebona ukuthi usiza yithola? Kodwa lokho akusho ukuthi uyakhokha. Imali eyaspendeke yabhuti wami ayena. Ngenxa yokuthi ubhuti wakho usebenza eToyota. Mina ngisebenza uLetha. Unemali, leyo mali uyenzani? Nawe futhi for sure ubulala. Uyenzani leyo mali? Uyenzani? Idliwa wena nje. Idliwe mina. Ngidla kanjani ngoba phela ngithi behlala sonke egcekeni. Imina ngidla imali yakhe. Mana ke Kunani medla imali yakhe? Umyeni wami. Ingane zakhe zisona. Ingane zakhe angithi mina ebengithi akanakekela ingane. Imina ebengimtshela leyo nto. Ubusuku kephi wena? Ubusuku kephi wena? Ubusuku kephi? Manje mntasi. Walahla babangane. Wena uthi into bakamnandi hey. Yabona nje ngendlela ofuko. Unamandla amaningi akasebenzisa indawo. Akuyena wonke. Akekho nje uguy othi nje umuhle cause umuhle phela Ngiyabonga sisi. Uzomthola kanjani empompa? Uyampompa uyala. Ulanda indaba engahlangani nazo. Nayo ingane babengane wangishiya. Naziya. Oh boy. Wakushiya like ukwala. Sorry? Wakushiya like ukwala. Yebo wangala. Emva kokuthi engikhulelise, sengimntu othi ngikhulele wangishiya. Manje nje. One night stand. Kwalapho usho ubaba wengane uba wakududuza ngoba kwakuyimini. Cha phela ubusawumngane wami lapho. Ungayimsiza abantu. Bathi ke ingane zakwethu ngale kokudlala asibukeni masayide onke lento. Sekunabantwana in between la imindeni emibili ehlukene kodwa kumele ngabe yahlangana. Kunomntwana ozalwa uMandisa ofanele wena ube uanti ofanele umthande wenze short angithi ubhuti wakho uthi awumthanda. Obviously yonke into ethi ubhuti wakho uzoyinakekela even though esengasekho okwenzela ukuthi iyaphepha iba right. Ingxabano zakho noMandisa nokuthi wena ngicabanga kanjani ngoMandisa ngoba yonke into oyishoyo for me angayiboni iproof ya yonke. Into esuke ekhanda lakho ecabangayo wena ukuthi uMandisa ukuthi but awazi into ubhuti wakhe ayibona ama qualities kuyena ukuthi angaba umkakhe. So why ungakuthatha isikhathi ucabangisisa ukuthi one day kuyafuna ukuthi nihlale phansi noMandisa nixoxe for the sake of umndeni ukuthi ube ndawonye. Even if uMandisa athi useqhubeka nempilo uphila kwenye indawo kodwa kuba ukuthi lo bamngani basesikoleni kuyavuka kube khona mina. Because kwayona ifight nje bengithi ngifaka la esikalini ayinada thing. Ayinalutho nje ishayela u0.001. Ngathi nje nikwebhanela ubisi okungelona olweni lentshotshayo nalo. uMandisa Mandisa ngisweni wami okay asicele la wamdlisa ubhuti kodwa mongamdlisa ungasho Ngithi bengimdlisa ndliselana. nanizwanela nje onogaya Sasi right. Uthi yena sasala. Ukuthi yena wangithanda. Ngiyithanda. Mina ngisengimdliselani kuzongisiza ngani ukudlisa umuntu. Engabe ngenza izinto ezibalekile ngemali ngizohamba yana ngiqoqana nezangoma ngidlisana nomuntu. Ngobani? What for? Ngibe ngazi ukuthi uyangithanda. Umuntu benza into kusuka kuyichoice yakhe bekuthi afuna ukondla ingane okwakhe lokho mina kodwa ngazama ukukhuluma naye ngangihlezi ngimtshela ngishisa isibhedlela ingane mina engazi ukuthi asambe uyobone ingane ngoba naye iyafuna obvious ukukubona. Uzoqala ukuthi njoba ngikhulu baba waye nganginaki.
naye isikhathi sihambile yakhumbula sihambile sonke ney'ngane kuthengwa ngisho iy'mpahla uthi leyo mali ayivelephi ngoba phela kwaloyo ubaba wazo iy'ngane wayengafuni ngamfosa nalapho ukuthi mina sihambile khona iy'ngane ezizojabula uthengele iy'mpahla anginankinga ngayikhipha imali anginankinga just ukuthi wenze iy'ngane zibe happy manje uqonda ukuthi nalapho wena ubukhona hayibo yebo ngakhokha nami naye wayikhipha futhi yakhe imali sayihlanganisa Shuthi ubukhona ngemali wayengafuni kwayikhona lapha ngamphoqa imali siyihlanganise wenza ukuthi wayengafuni bamphoqa wathi ashade nomthandi Shuthi uphoqa nje ujwayele ngezinye indlela wona Mandisa ufela ukuthi uSqueezer wakho uthandane nobhuti wakhe ukade kukhona umakoti yena ukuzondela ukuthi ucabanga ukuthi izingane zikabhuti wakhe azondliwa ngenxa yakho cathi ngamdlisa on other side wena ubuphusha umuntu wakho ukuthi ondle ingane anqaba kodwa ungeke ukwazi ukuxoxa naye phela ngoba akakulalela abambe and mengiyazi angilalele ngisho kuthiwa bengikhuluma naye that's why ngize ngiyabonisa ngamuzela ngaso mina nje ngafisa ngicela nivele nehlisa umoya yabo nje mina nje wena sikhona ayikho lento enibangayo nawe awunayo into ephathekayo uvele wafikele usathana ukuthi uyizondele omunye umntwana umbone happy nobhuti wakho phezulu akasekho kubhuti manje still usamzona akuthi bengalindele ukuthi ngabe uyena umuntu ozobambudwami bezothanda sekwenzakalile-ke vele ubhuti wakhe ichoice yakhe akufanele wena ube yiphathi yayo yakhe kufanele ayenze yedwa yes so wena wamukela lokho afika nakho ngiyakuzwa kakhulu sisifana so bakwazi ukuthi nikwazi ukuthelelana amanzi bafika ya sizozama ukukhuluma ngoba sengiyayibona manje lento enishoyo ukuthi uyayibona ukuthi unephutha ya ngiyabona ukuthi ngibe nephutha ngempela ekuqaleni sizozama ukukhuluma naye uMandisa mhlawumbe uma ukuthi usathanda ukuthi sibe abangani futhi singasaba abangani it's beautiful ngemnandi into yengane mina vele nje wade ngimbizile ukuthi nizongisiza ngoba vele ngifuna silungise izinto thank you bo ukuthi naye usathanda anginankinga singazama sibone ukuthi sizosibeka blog beautiful happy ending ingane yakho wena usu-anti wengane yakhe yabo from friendship to family beautiful nombulishe futhi mayize emcimbini ekhaya ngiyabonga kakhulu naye Mandisa ukuthi uyibhalele ishow ngoba ukuba uyibhalelanga besokuba vele siphathana ngale ndlela besiphathane ngayo kodwa manje ngiyabonga ngoba sesizoba right ukudla engiphekayo ngeke ngikudlise uhile nawe yabo mhlawumbe bese be-right nomandisa uzoba right bese hilile uzobe se-attracta nabafana ungumncane ukuthi angale behleli nomfana wamshiya amandla angakena wonke awusolesi siya-interviewa wayekhona wangishiya into eshiyo intombazane ehlekanje ushiya bekwenze njalo ayisekala ngaza ukuthi sekufunda namhlanje ukuthi communication is a key yonke into manje ixoxe kahle ngiyagcina ni-understand ngoba khona abantu namhlanje abangezwani kanti inkinga ayikho kahle ukuthi nje abaxoxe umuntu a-understand iside lomunye bese kutholakala i-solution umphakathi wakithi uhlala ngokuthula imindeni ijabule imindeni nje ihlala i-happy kasela hayi mina ngithi nje press subscribe like share and comment I'm out thank you